kuyamangazayo ukuthi ngephutha elincane nje selisibeke la siyi-South Africa sonke. Kukhona ababoshwayo, kwenzeka into ey'ningi, kunabanye abaphume ey'khundleni kuyale nale. Iphutha leli lenzeka kwaba yile ndoda ekuthiwa uBrown Mokgosi eyadicide ukuthi kufanele kube nombutho ohlakazwayo. Yangazi ukuthi iwona muphi umbutho ofanele uhlakazwe lapha emaphoyiseni phakathi kwe-crime intelligence kanjalo ne-political killings task team. Yagcina isithinte yona-ke i-PKTT le egxile kakhulu e-KZN eyayizolekelele eGauteng, yathi akuhlakazwa yona. Ile nto-ke elwelwa uCommissioner lo wase-KZN uNhlanhla Mkhwanazi. Then kwase kuvumbuka-ke zonke lezi zinto ey'vumbukayo, ngabe ayivumbukanga. Kube le ndoda nje ezenza islay queen ehlala icela imali kule ndoda isigebengu ekuthiwa uKurt Mahlala. Ngaba sinayo isimo esinjengalesi. Asibonge-ke kuba futhi abasisapotile ngekhathi sisixoxa le story. Ibona-ke abathe asize la sizobonga ngaphambili emadodeni amathathu abe nesibindi eSouth Africa. Wonke umuntu wase-South Africa engasenaso isibindi nanethemba kuyo yonke into eyenzekalayo. Lawo madoda uFani uManamela, uNational Commissioner, uFani Manamela uNational Commissioner, kanjalo futhi wamaphoyisa, kanjalo futhi neboss yaka-crime intelligence umnumzane uDumisani Khumalo Mshengu bakithi. Bese-ke kuba uNhlanhla Sibusiso wakaMkhwanazi uShamasi, okuyena esingathi uyena muntu ushaye phansi wathi no, ayizukwenzeka lento le yokuthi kuhlakazwe lo mbutho kungenasidingo. Saze safika lana-ke naba nabanye kuyavela ukuthi baphume ngamawindi, ngabe iqiniso noma amanga asazi. Bashilo-ke abantu-ke isikakhulukazi abalandela leli page bathi hayi asikuveze lokho ukuthi bafuthu siyabonga emadodeni amathathu akhombise isibindi. iSouth Africa ingasenaso isibindi. Sinesibindi namhlanje-ke sokuthi sikwazi ukuma la ngoba vele sisasabe. Kuvele ngathi kudicaydiwe ukuthi siyaphila noma siyafa abantu abanamsebenzi nathi. Banemisebenzi nezisu zabo nempilo engcono engenamkhawulo abangayithatha bebe begqilaza thina. Bathi-ke abantu base-South Africa ngokubeka iy'mpilo zenu engcupheni kanye nemindeni ney'hlobo nabangani benu bayakubona lokho, basemva kwenu futhi bathi babuyelwe yithemba ngokuba khona kwenu nobathathu kanye namathimba enu anilekelelayo. Iloko-ke abanginxile ukuthi ngizokusho la ngaphambili ngathi lo mlayezo ungaze ufike kulamadoda amathathu ukuthi ithi iSouth Africa iyabonga bafowethu. Ithi isabheke elikhulu, ithi ibheke ngamehlo abomvu, ibheke ngamehlo abukhali wonke intuthuko noma ama-development enzekayo kule commissioner kaMadlanga. Ihlukile-ke le commissioner eze yabakhona ngenxa yenu. Kwamanye akade ekhona abantu bebengenamsebenzi nawo, bebewathatha njengamasekisi. Le bathi yabo-ke le commissioner le bathi bahambisana nani. Nathi-ke siyabonga-ke badlulisa lokho. Nathi as inhlokohlela-ke ipage le nhlokohlela sibonge kubantu abakwazile ukusapota kulesikhashana esincane siqalile ukuxoxa lezi zitori eziqhamuka usuku nosuku. Thina okwethu update ngendlela ehlukile because siyiqala ekuqaleni indaba size siyibeke ukuthi yenzeke kanjani. Information le isobala kabi nje ku-mainstream media, uma uyifuna nawe ungayithola lapha nalapha. Thina esikwenzayo kuphela siyithathe endaweni eziningi siyihlanganise siyenze istory esisodwa. Iloko besikwenzayo ukuze sikwazi ukuthi sifike kubantu simplifyiwe noma sesi-understandeka ngelanguage yesiZulu, ngolimi lwethu esiliqonda kangcono, ngoba abantu bethu abaningi bakujabulele lokuthi noma izinto ezikhulunywa isikhathi esiningi zikhulunywa ngamathemu amakhulu abagcina bona besele kakhulu ngemuva.
So sithi ke aqhubeke support le page nokade engalazi uqalayo ukuyibona ivideo nenhlokohlela le, hamba uye kwi-follow button ulekelele. Namhlanje ulandele ipage. Namhlanje sinama followers asuka angaphezulu kwa-8,000 esiwathole nje ngenyanga eyodwa kaSeptember, angaphezulu kwa-8,000. Bengelona ipage ebeli active, but lithe masiqala sikhuluma ngalezi ndaba lase liba active. Siyacela ulifollow. Ngokwezibalo zethu as ipage sinama viewers in 1 month angaphezulu kuka 600,000. Kodwa uTikTok wona usho esinye isibalo, uzosibona lapha phezulu uthi sibe nama viewers angaphezulu kuka 1,200,000, 230,000 mangaphosisi. It's 1.3 or 1.2, but ikhona inamba laphana. Uyakhombisa ukuthi elinye lama page ebelikhipha izinto ngendlela emukelekile kubantu. Sithi siyabonga kulabo besinabo and siyabamukela nesoba nabo ukuya phambili going forward. Siyabonga as inhlokohlela page, and kunawo amanye ama page esihambisana nawo. Sikhona nalapha ku YouTube la sindlala khona indaba ithi ukuba yinde, cause la sinama limit ka TikTok sina only 10 minutes and kube nzimana ukubeka istory esikhathini esincane kanje. Sinawo ku YouTube, sizoliveza ipage ukuthi yini igama lalo la esincike kulona esisebenzisana nalo. Uma ngabe usifuna uhambe usubscribe khona kumahala ke bafowethu, awukhokhi imali, kuyafana nala, just nje uclick ukuthi ngisubscribe ukuze ukuthi makuthola information entsha, kuvela information entsha, uthole lento eyumbiko noma notification yokuthi nango ke esiposta istory kazi sithini. Yabonga nganza kwethu. Thank you.